not experienced uthando lomzali, kuyabonakala nasendleleni ayiyona. Amen. So if kuwukuthi i-relationship nomzali, umzali could be anyone, could be umuntu nje omdala okhona ekhaya, ugogo, umkhulu, it could be umalume, umalumekazi. Uma ngabe ingane ingalitholanga uthando from labo bantu abadala, sibona semdala umuntu, ama-actions akhe. Amen. Amen. He was not loved properly. Amen. So it's very important ukuthi sibe indawo e-safe for abantwana esiphila nabo. It doesn't have to be your biological child, it could be anyone's child. As umuntu omdala, you should be a safe space for a child. Amen. Amen. You should extend a hand of friendship to any child ohlangana nayo, even if kuwukuthi it's not your calling or it's not into osebenze ngayo professionally. If you happen to come across a child, extend a hand of friendship, yabo, so that lowo mntwana azozizwa ukuthi uphephile la. Uma ngabe umuntu ephephile, uvela namaphutha akhe. Amen. Kungabe abantu abaningi baye bathi ingane ihlupha kakhulu uma wayo. Into edla ukuthi ingane ihlupha kakhulu uma wayo because ikhululekile kuyena, ayina, ayisiboni isidingo soku-act, ayiboni ukuthi uma ngabe yenza iphutha izothandwa kancane noma mhlawumbe izolimala. Angithi sikhona, bazalwane? Yes. So when children are safe or feel safe around us, sizoqala sibone nani namaphutha, which is fine because nathi sinawo amaphutha, angithi? Amen. So uma ngabe ingane iveza amaphutha nokukhuleka, lokho kuzosiza ukuthi sibone ama-prayer points ukuthi ngithandazela ini la. Amen. Amen. As opposed to ingane e-act-ayo, ifuna ukuba right, ifuna ukuba ngcwele phambi kwakho, wena uyitshela ukuthi uhamba nomuntu ongcwele, uze uncome, kanti lo muntu lo unezinto ey'dinga ukuthi umnyusele zona kuNkulunkulu. Amen. Amen. So that's why it's important ukuthi le relationship ekhona phakathi komuntu omdala nengane akube akungabi i-relationship e-toxic, ayingafili sengathi ithi ikweleta i-character ethile. Amen. Amen. Ingane ayingafili sengathi kunama-expectations onawo azokwenza ukuthi uma ngabe singawa-meet mase iyahluleka ukuthi iphile. Amen. Thina sikhule in different times la khona abazali bekuwabantu amabhubesi. Amen. And leyo nto ilimazile kakhulu indlela abanye bethu abagcine sebeyiyona. Abanye bethu manje bamabhubesi bona uqobo because they don't know how to love. They were not they did not experience love. They experienced command and discipline, which is good, which is good, but they did not experience love. Love is powerful, but it's humble. Amen. Love is very powerful, but it's very humble. Love is like water. You do not know ukuthi amanzi are powerful kangakanani until you see ama-results awo, kodwa it's very easy ukuthi uwa-overlook, yabo. So wena as umzali, be that friend, be the first friend umntwana ahlangana nayo. Kuzoba lula nokuthi akhulume izinto nawe abengeke ayikhulume kwabanye abantu, uze ukuthi emqondweni wakhe khonani, ucabangani, unamaphi ama-hopes, unamaphi ama-dreams, uhluleka kephi, ebese uyakwazi ukuthi umlekelele lapho. Amen. Amen. Sikhule esikhathini-ke la abantwana are being programmed by different people because they are exposed to a lot of information, yabo. Abantwana bethu bangena emafonini bebancane, sebeno-Facebook, banama-akhawunti abafihlayo kumafoni ethu. Abanawo amafoni but banama-akhawunti abanawo, and they see a lot of things, they hear a lot of things, even from abangani ey'koleni. Kodwa nje the availability of information, information eningi enye bayilimazayo, yenza ukuthi imiqondo yabo i-shape-eke in ways that it shouldn't be shaped. Amen. So wena as umzali, you should be able to infiltrate umqondo wengane yakho, yabo, ungene ngakunakile khona uzokwazi ukuthi ukhiphe lokho okuwukhula okungafuneki ukuthi kuhlale emqondweni wakhe, sale izinto ey'dingekalayo kuyena ukuze azokhula. Abe umuntu alright. Amen. Amen. Sengivala, bazalwane, like to say ukuthi it's very important ukuthi we build successful people, we build prosperous people, but most importantly, it's very important ukuthi we raise kind, gentle, respectful people masikhulisa abantwana, because lo muntu, noma engaba successful kangakanani, abe powerful kangakanani, if that child is not friendly, I'm sorry, not friendly, the child is not gentle, kind and respectful to people, uzoba umuntu olimaza abantu endleleni yakhe. Hey, Jesu. Yes. Abantu who are managers emsebenzini yabo, but doing well in life, but indlela abayiyona iphusha abanye abantu away. Indlela akhuliseke ngayo, akatholanga uthando, noma khona izinto ezilimazile endleleni, umzali wangakwazi ukuyi-pick up because akanayo friendship nalengane. Ingane nje ukuthi akayikhulisa ifike bese iyaphumelela. Amen. So it's very important. IBhayibheli lisho kanjalo ukuthi we must raise children in a way that when they grow up kuzoba indlela yakhe. So when you are raising a child, ukhulisa umuntu nawo obonayo ukuthi lo muntu lo engakwazi ukuphila nabantu, Hey, abantu Jesu. bengakwazi ukuphila naye. Senolifuna-ke iBhayibheli ivesi, lona lowo unebhayibheli lakhe, lona lowo unalo ibhayibheli lakhe. So it's very important, bazalwane, ukuthi we build friendship with children, and not 100% friendship. Relationship yomzali nengane, it shouldn't be 100% friendship, but iba it's firm, ube futhi at the same time ube ugentle, yabo. IBhayibheli lithi asihlaniphise kwey'nyoka asesibambene. So in your wisdom, you shouldn't be too firm in your wisdom. And you shouldn't come across as wise. It's not important to come across as wise. Ukuvela njengomuntu ohlakaniphile akubalulekile. Abantu bengakuthathisa okwesilima, that's fine. But you know ukuthi that's the most important thing. Noma ingane ingacabanga ukuthi uma akazi ukuthi mina ngicabangani. Lokho akubalulekile. Into ebalulekile wena ukuthi wena uyazi ukuthi uthani. Sizwana? Amen. Lokuyilokho kuphela. Hallelujah. Siyabonga.